Amen, bazalwane, makube nathi umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini yethu uJesu Kristu. Amen. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane ngokuphila nangani nonke emakhaya. Kulo myalezo indaba ezinhle zikaNkulunkulu, ikakhulukazi ngalesi khathi ezinzima ezenza abantu baphithisele, bakhathazeke. Kodwa kukona kona la bazalwane, iy'nsuku zokuphumula emva kokusebenza kanzima nobunzima nje esidlule kulo, uNkulunkulu asidlulise kuko kuze kufike lesi khathi. Engathi ningathokoza nemindeni, ningenqisi nithokozele nje ukuba umndeni nibe munye. Elithi izwi bheka kuhle kumnandi uma abantwana bakaNkulunkulu behleli ndawonye bemunye. Amen, bazalwane. Ithi kunjengamafutha ehla esilevini sika-Aroni. Amen, bazalwane. Ungathi lawo mafutha enjabulo nentokozo angaba nani, abekini nonke ney'hlobo ekudala nayiqina. Ijabule nje bazalwane, ningazicindezeli ngezinye izinto, ningazikhathazi ngezinye izinto eningakhonanga ukuzenza. Ithi iNkosi uJesu ukuphila kukhulu, ukuphila kukodwa kukhulu kunokudla. Ukuphila kukodwa kukhulu kunesambatho. Ukuphila kukodwa kukhulu ukudlula lokho ongakufumananga, ngoba uma usaphila likhona ithuba lokuthi ungabuye ukwenze kwenezelwe futhi kulokhu wena obuzinqumele kona uNkulunkulu akuphe. Ngalesi khathi ongazinqumelanga wena, ngalesi khathi esinqumele wena, enezele futhi phezu kwakho egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen, bazalwane. Indaba yethu ila kuMshumayeli chapter 2, intokozo nokufuna intokozo kuyize. Ngoba intokozo nokufuna intokozo kuyize ngenxa yokuthi abanye abantu baya the extra mile. Umuntu amoshe athi uyayithokozisa omunye awone lo nyaka, ayiphathe kahle unyaka wonke awone ngey'nsuku zokugcina. Uthi-ke uMshumayeli lapha chapter 2, utokozo nokufuna intokozo kuyize. Amen, bazalwane. Asiyifundeni incwadi, sizoyiqala lapha ku-verse 25, uMshumayeli chapter 2 verse 25. Sihambe naye verse 22, verse 22. Ifundeka kanje bazalwane, ngokuba umuntu unanzuzo yawo wonke umshikashika wakhe, nokukhandleka kwenhliziyo yakhe akushikashikile phansi kwelanga na. Verse 23, ngokuba zonke izinsuku zakhe zinobuhlungu, nomsebenzi wakhe ulusizi. Yebo, nasebusuku inhliziyo yakhe ayiphumuli, nalokho kuyize. Usebenze zonke iy'nsuku zakho zibe nobuhlungu, nomsebenzi owenzayo ube lusizi. Nasebusuku inhliziyo yakho ingaphumuli, nalokho kuyize. Usebenze ukhandleke mzalwane, ungaziniki isikhathi. Ekugcineni nenhliziyo yakho ingaphumuli, ungaphumuli ngoba awufinyeleli ezintweni ozifisayo. Nalo msebenzi owenzayo ubuhlungu kuwe ngoba awukhavi ama-expenses wakho. Amen, bazalwane. Akusiwo umsebenzi, akusilo iholo lakho, kodwa ukufuna okungana kuphela. Ukufuna okomuntu onganeliseki. Uyasebenza ngokuba umuntu unanzuzo yawo wonke umshikashika wakhe, nokukhandleka kwenhliziyo yakhe akushikashikile phansi kwelanga. Ngokuba zonke izinsuku zakhe zinobuhlungu, nomsebenzi wakhe ulusizi. Yebo, nasebusuku inhliziyo yakhe ayiphumuli, nalokho kuyize. Izinsuku bazalwane zokuphumula. Phumula ney'hlobo zakho, phumula nabantu ekudalwa beqina. Ungakhandlekeli into onganazo, ungakhathazwa into ongazifinyelelanga. Ngithi Nkosi, inkinga yosuku yanele suku, ungakhathazeki ngakusasa. Bonga ukuthi ufikile kulesi khathi egameni leNkosi Jesu Kristu. Verse 24, uthi uMshumayeli, akukho okuhle kumuntu kunalokho okokuba adle, aphuze, abonise umphefumulo wakhe okuhle emshikashikeni wakhe. Kepha nalokho ngakubona ukuthi kuvela esandleni sikaNkulunkulu. Umesaba uJehova kanye nokwaneliseka
kuyinzuzo enkulu. Uma waneliseka ubonisa kona ukuthi uyakuthokozela, uyakujabulela lokho okuphiwa uNkulunkulu. Uthi uSolomoni kwenye indawo, okubona ngamehlo kungcono nokuzulazula kwesifiso. Ungasho wena ngendlela enikhuluma ngayo ukuthi ayi lo kudla kufanele iChristmas, kodwa okusalayo uzodla. Umzalwane akanayo iChristmas, umzalwane akanazo lezo zinto. Umzalwane ubonga uNkulunkulu iy'nsuku zonke zokuphila kwakhe. Amen, bazalwane. Verse 26, ngokuba umuntu omuhle kuNkulunkulu uyamnika ukuhlakanipha nokwazi nentokozo, kepha isono sinika usizi lokuba sibuthe siqongelele, ukuze simnike yena omuhle kuNkulunkulu, nalokho kuyize nokufuna umoya. Umuntu omubi nozuzo wenza inzuzo embi. uNkulunkulu usinika usizi leso sono lokuba sibuthe siqongelele, bese kuthatha ukuze simnike yena omuhle kuNkulunkulu, nalokho kuyize nokufuna umoya. Ngoba lithi iBhayibheli, ngokuba umuntu omuhle kuNkulunkulu uyamnika ukuhlakanipha, ngoba umuntu omuhle kuNkulunkulu uyamnika nokwazi, ngokuba umuntu omuhle kuNkulunkulu uyamnika ukuhlakanipha. Amen, bazalwane. Ngoba umuntu omuhle kuNkulunkulu uyamnika nentokozo. Awuthokoziswa ukuthi usebenze kanzima kangakanani, wazuza kangakanani. Intokozo ivela kuNkulunkulu. Amen, bazalwane. Egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, ake siwaqinise-ke la mazwi ngamahubo 127 uzozwa ukuthi kubaluleke kanjani, ngoba le insuku zokuphumula kufanele uzwe ukuthi kubaluleke kanjani. Ukukhandleka mzalwane okungapheli, umuntu aze abe greedy, angaze azinike nesikhathi sokuba nomndeni wakhe ngoba ufuna lokhu, ufuna lokhu, ufuna lokhu, uyakhandleka, akalali nenhliziyo yakhe ayiphumuli. Uthi la-ke la uMshumayeli uSolomoni kumahubo 127 verse 2, usho uNkulunkulu uthi kuyize kini ukuba nivuke ekuseni, kuyize ukuba nivuke ekuseni, nephuze ukuphumula. Uvuke nje ekuseni njalo, avuke ekuseni awuphumule, nephuze ukuphumula, ubuye udle isinkwa sezinhlupheko, ngokukhandleka kwakho uphinde ubuye udle isinkwa sokuhlupheka, ngokuba uNkulunkulu uyamupha othandiweyo wakhe esalele. IBhayibheli lapha isincwadi esibuyayo kucala lapha yokucala ithi nenhliziyo yakhe ayiphumule ngoba akafinyelelanga, usebenze kanzima. Lana ithi-ke kuyize kini ukuba nivuke ekuseni, nephuze ukuphumula, nidle isinkwa sezinhlupheko, ngokuba uyamupha othandiweyo wakhe esalele uNkulunkulu. Bazalwane, ake siphumuleni, siphumuze ney'ngqondo. Njengoba siphumuza umzimba, siphumuze ney'ngqondo, singazikhathazi ngezinto esingafinyelelanga kuzo. Uthi uJesu Inkosi ukuphila kukhulu kunaley'dingo zethu, izinto eziphelayo ezishabalalayo, ongazizuza uzuse ngaphezu kwako konke lokho ngesikhathi esifanele. Phumula mzalwane, isikhathi sokuphumula lesi. Asiye lapha kuZakha 22, Zakha 10 verse 22, iZakha 10 verse 22 ifundeka kanje bazalwane. Zakha 10 verse 22 ifundeka kanje, isibusiso sikaJehova siyacebisa. Umuntu obusiswe uNkulunkulu uJehova uNkulunkulu wethu ucebe ehamba mzalwane, ngoba ithi iBhayibheli isibusiso sikaJehova siyacebisa, akenezeli usizi kuso. Lokhu uNkulunkulu akubusisa ngakho akenezeli usizi kuso, ngoba kuyinzuzwana ukuthi umuntu asebenze akhandleke abuye adle isinkwa sosizi na ngokuzifunela okwakhe. Kodwa ithi la isibusiso seJehova siyacebisa, akanezeli usizi kuso. Aseneliswe lokho uNkulunkulu asipha kona. Ungathi uNkulunkulu akuphe lokhu ukhulekele onganakho. Bonga uNkulunkulu kulokhu onakho egameni leNkosi uJesu. Susa ukukhathazeka enhliziyweni yakho, ungafuni ukuthokoza ngento onganamandla ayo,
ungavumi isitha sikwebela intokozo onayo manje ngento imagination engeke ufike nakuyo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen bazalwane. Kuthi-ke lapha umpostoli uPawulu uyasikhumbuza lapha encwadini bazalwane, incwadi ka-1 Timoteyu chapter 6 uvesi 6 ithi umesaba uNkulunkulu kanye nokwaneliseka, nokwaneliswa kuyinzuzo enkulu ngoba usobala ukuthi asilethanga lutho ezweni, futhi kusobala ukuthi asiyumuka nalutho, asithathi lutho esihamba nalo. Lento ezisibangela ukukhathazeka asiyohamba nazo. Okuhle nokungcono yilokhu ukuthi intokozo ivela esandleni sikaNkulunkulu. Uma umuntu akwazi ukudla, aphuze, abonise umphefumulo wakhe okuhle emshikashikeni wakhe, ekusebenzeni nasekukhandleni kwakhe, uthi lokho kuhle, futhi uthi uSolomon wakubona futhi ukuthi lokhu kuvela esandleni sikaNkulunkulu. Abuye athi ngubani ongadla, ngubani ongaphuza ngaphandle kukaNkulunkulu, athokoze ngaphandle kaNkulunkulu na? Amen bazalwane. Ake siyeni-ke encwadini yethu yanamhlanje, incwadi esizayifunda Mateyu chapter 6 sizoyicala lapha kuvesi 25 ukuze nje kuzovela izinto ezibalulekile nje esikhulume ngayo ngoba sicale ngayo, sikhuluma ngokudla ngoba bazalwane, egameni lenkosi uJesu ningadidwa izinsuku namalanga. Iy'nsuku kuNkulunkulu ziyafana bazalwane. Amen. Ungadideki uze kuqhitheke umshado, kumosheke nekhonfyuzeke abantwana baze badideke. Cha bazalwane, iy'nsuku ezindlulayo lezi, inhlungu nje ezimbili, yile holide kude bathi abantu i-25 nale holide eka-31st actually yaka-1 January. Ningadideki bazalwane, ningathuswa iy'nsuku, ningathuswa amalanga. Ukuphila yikho okubalulekile egameni lenkosi uJesu. Asiyifundeni incwadi kaMateyu chapter 6 kuvesi 25. Ifundeka kanje, nikhumbule ngicale ngokudla nokuphuza. Uthi uJesu inkosi, la mazwi enkosi uqubulayo, ithi ngalokho-ke ngithi kini, ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Ukuphila akukukhulu kunokudla, nomzimba unesambatho. Qala nje ithi inkosi ingakhathazeki ukuthi niyodlani, ngakhathazeki ukuthi siyophuzani. Nayi imvula ibhokile, abazothi amanzi awekho bayabe bayasihlolela. Uthi-ke singakhathazeki ngokuphila kwethu ukuthi siyakudlani noma siyakuphuzani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Bazalwane, imikhuba yezwe ukuthi kuzothiwa abantwana kufanele manje uma kufika lesi khathi bathengelwe iy'mpahla kuthiwa eze-Christmas. Umuntu akembathi nge-Christmas, akambathi ngale y'nsuku kuphela bazalwane. Umkhuba nje wezwe namanga nokudidima imindeni. Umntwana uma ukhona ukumthengela, ungamthengela nangoJanuwari kuze kube uFebruwari, kube uMashi umthengele. Singalandeli imikhuba yezwe ngoba uma ifika le nto uthole ukuthi njengoba asho uMshumayeli ukuthi umuntu uyakhandleka unyaka wonke, akhandleka, kodwa nakufika isikhathi uthole ukuthi akazuzanga next, awunawo amandla okumthengela. Kufanele kwenzekale ngoba inkosi uJesu ithi ukuphila kukhulu kunesambatho. Kuze kuliwe abantwana badube badelele abazali babo ngenxa yobuchopho ngoba yini enibavumela. Uthi uJesu singakhathazwa yilezo zinto egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen balala. Verse 6 verse 27 ithi-ke inkosi, ngumuphi kini ongelekela ebudeni bakhe ingalo ibe nye ngokukhathazeka na? Matthew 6 verse 27, ngumuphi kini ongelekela ebudeni bakhe ingalo ibe nye ngokukhathazeka? Bazalwane, i-stress ne-depression zilethwa ukukhathazeka. Ukhathazwa yini na? Usebenzile unyaka wonke, awufinyelelanga kule zinto obufuna ukuzifinyelela kuzo, yedwa usakhathazeka noma kuthiwa phumula.
Manje uthi iNkosi uJesu uyini ozoyifeza, yini ezolunga ngokukhathazeka ngoba uzo-depressed, uzoya kuwe ku-depression, uyakhathazeka kodwa uhlulekile kodwa ubuwenza wahluleka. Uthi manje ngokukhathazeka kwakho ungayilula yini ingalo yakho ibuye nje iphethe something ukuthi iguqule le simo, qhabaza. Inkosi ithi ungakhathazeki. Uthi ubani? Umuphi kini ongolekela ebudeni bakhe ingalo ibe yinye ngokukhathazeka? Ngamanye amagama ungakhathazeka, ukhathazeke, kodwa ekugqineni leyo nto leyo iyohlala injalo. So inkosi ithi, inkosi yokuthula ithi ungakhathazeki. Verse 31, ngakho-ke verse 31, ngakho-ke ngithi ningakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyakwembathani. Inkosi uJesu kuyawudlula izulu nomhlaba, kodwa amazwi wayo asoze adlule. uNkulunkulu ethembisa into uyakuyifeza. uJesu ungakhathazeki ngokudla, singakhathazeki ngokuphuza, singakhathazeki ngesambatho. Verse 32, ngokuba konke lokho abezizwe bayakufunisisa. Konke lokho abantu abangalimlaleli izwi likaNkulunkulu kuyabamangaza, bayakufuna bakwazi, kepha wena ukwazi ukulalela izwi likaNkulunkulu. Ithi incwadi, ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa, ingani uYihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu na? uNkulunkulu uyazi ukuthi siyakudinga ukudla, siyadinga ukwembatha, siyadinga ukuphuza amanzi. Sikhathazekelani ngoba uNkulunkulu wasezulwini uyazi ukuthi siyakudinga lokhu na. 33, kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Kodwa masifune ukumazi uNkulunkulu, sikholwe uNkulunkulu neNkosi uJesu Kristu ukuthi uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu konke akwethembisayo uyawufezela. uNkulunkulu konke akwenze emhlabeni wakwenzela thina, ngisho nokufa nokuphila wakwenzela thina. Ngahlula ukusondla uNkulunkulu adala ubani onga-overtake ukudla. uNkulunkulu adala ukudla aqala ngaphambi kokubadala umuntu. Ningakhathazeki, kusho iNkosi uJesu ukuthi niyodlani. Uzodla mzalwane, uzodla kulo nyaka, uzodla kulezo iy'nsuku, uzodla. Kusho uNkulunkulu, akusho uzodla. Noma ungeke udle into oyithandayo kodwa uzodla, uzophuza, uzoyembatha, kusho iNkosi. Amen. 33, kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Simfuna kanjani uNkulunkulu nombuso? Ukukholwa. Uthi uNkulunkulu wena uyazi, kusho wena uthi uNkulunkulu uyazi. Ngeke kuhlale kunje. uNkulunkulu ngiyakholwa ukuthi kule simo engibhekene naso ekusebenzeni kwami nokungasebenzini kwami, uyazi ukuthi ngidinga and ngiyazi ukuthi ngizokuthola. Ukufuna umbuso kaNkulunkulu, ukukholwa ukuthi uNkulunkulu kwenye incwadi ku-Isaya, noma ungangazi kodwa ngiyakukunakekela, I will take care of you. Egameni leNkosi uJesu. Amen bazalwane. Verse 34, ningakhathazeki ngengomuso ngoba ingomuso iyakukhathalela okwayo. Inkathazo yosuku yanele lona. Phila insuku lakho usuku nosuku, ney'nkinga zalo nenjabulo yalo, uphile engathi usuku lugcine. Ungakhathazeki ngakusasa. Akayisho iNkosi ukuthi simoshe, kodwa ithi iNkosi usuku nosuku lwakho oluphilayo lubalulekile, lithokozele. Aze athi uSolomoni, ngosuku lwenhlanhla jabula uthokoze. Kuthi ngosuku olubi uqonde ukuthi nalo lolo suku uNkulunkulu uludalile.
Amen bazalwane. Thokozani nemindeni, niphephe ey'ndleleni abasahambayo, nabasemakhaya niy'phathe kahle, ningazoneli iy'nsuku zenu nithi niyazithokozisa. Uvuke sewuneqalo, kuqala u-2026 sewuya emaqaleni, uya emsebenzini udakiwe uthi uyayithokozisa. Ngicela uy'phathe kahle egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Umusa nokuthula mawube nani nonke egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Nithokoze nemindeni yenu. Amen.